zibonakala zizinika amandla izingqinamba ezidalwa uqhekeko eqenjini elibusayo njengoba kuzobanjwa inquthela yokuqoka ubuholi ngonyaka ozayo. Umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa uchithe izinsuku ezimbili ekhankasa eFree State njengoba kuzobanjwa ukhetho lohulumeni bezindawo. Kodwa-ke okunye okusengqondweni yakhe yinquthela yeqembu ezobanjwa ngonyaka ozayo lapho okulindeleke khona ukuthi unobhala jikelele weqembu osamisiwe amphosele inselela. Inhloko yehhovisi likamongameli uSibongile Bisani uthi akekho umuntu ongathi uyazenzela nje uyatanasa eFree State. This is the stronghold of the ANC, the African National Congress, as you can see all over here. The ANC is loved. It's never a stronghold of an individual. uMakhashule ke ube nomunye umbono owehlukile nokaBhisani. uMakhashule uthi abantu base-Free State bahamba naye. If I'm losing support, it means the ANC is losing support because my support is ANC support. I'm not more of an individual. Abalandeli bakaMakhashule bathi bafuna ukumqoka njengomongameli weqembu bakhiphe yena uRamaphosa esikhundleni. You must remain within the ANC and use your power within the ANC. You must never be demoralized. High morale, comrades. High morale, comrades. Kungenzeka ukuthi umengameli we-ANC ukwenze kwacaca bha ukuthi akanawo amanzi emadolweni akamsabi futhi noMakhashule. Kodwa laba abalandela uMakhashule bathi bafuna ukumfaka yena abe umongameli weqembu bebakhiphe laba abadayise abantu abamnyama. Ngingusamkele Maseko, izindaba ze-SABC, ngibika ngiseBloemfontein, eFree State.